Ya sho kuyenzeka mfethu yazi. Yazi mina ngahlangana nomuntu mfethu enalenkinga enginayo ngqo ngempela. Yazi naye wayibhongela emswaneni nami ngangidunguza uswini kuye. Kodwa wavele wakheka umuzi. Ushona walanga ngiyaye ngithi lishona nendaba zalo uphuma kwalo nalo ngiyaye ngithi liphuma nendaba zalo umqondo amukhathele ngiyamdinga umuntu ozodibhanyabhanyazisa lapha ekhaya ngekanyibani ashanyela igceke dliwe ekhaya ngekanyibani awu lo muntu wangithola ngingedwa sengikhathele izinkinga zakulo mhlaba awu naye ngamthola yedwa etukhathele izinkinga zalo mhlaba yimi bunjwa lakho siyofa silahlane yimi ngedwa ithemba lakho lokugcina wangithola ngidunguza oswini uthali kanti naye wayebhongela emswaneni uma unzima nganginokuya ngimcabanga udokotela ngithi uyawazi ukhipha umthambo wothando ngabe uyangikhipha yize noma ngabe awulomuntu wangithola ngingedwa sengikhathele izinkinga zakulo mhlaba yimi bunjwa lakho siyofa silahlane yimi ngedwa ithemba lakho lokugcina kuningi empilweni yami engikubona kuyimpumelelo ngoba nginawe namhlanje liphume kanje manje lishona kanje nje ukushona kwelanga ngiyaye ngithi lishona nendaba